ngibingelela befundisa abakhona omama bonke, obhuti, osisi kwi-Sunday school. Bese ngibingelela uNgcwele ukhona phakathi konke egameni likaJesu. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ongihole aze ngafika la kule ndawo ngakaze ngifike bazalwane, kodwa ngenxa yokuxhumana nabazalwane kwi-group so ngigcine ngifikile kumama Simelane noWini wakwaSimelane. Sisuka le eJozini kodwa ubaba ngenxa yomsebenzi sila endaweni yaseNhlanzini. Amen. So ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi kuthe ngo-October ngayingagulela umntwana esikoleni owenza u-grade up. So ngabika kubaba umntwana kuthiwa wayedewa esikoleni, kodwa ekhaya engakaze sekwenze konke lokho asazi ngisho impawu zakhona. So kuthiwa makade ngabe uhamba ngemoto yestaff, so kuthiwa imoto mangabe ifika mayingabe ingena egethini evelewe bese idiliza into esingayazi ekhaya ilenza asikaze futhi simbone. Sengase ngibika kubaba wasanginikeza izwi lapha kwabaseRoma 10:9 ukuthi njalo uma ngabe silala sikhuleke lo mkhuleko. Since bazame kakhuleka lo mkhuleko kwaphela lapho umntwana thina singakaze size simbone kumenza lokho kwesizwa ngo-antu westaff emthathe kuye naye ethi kodwa mase fike ekhaya akwenzeki lutho. Sengizobonga abazalwane umsebenzi omuhle kangaka uNkulunkulu amnikeze ubaba ukuthi nathi yasisiza bazalwane. So ngilaba bazalwane ukuzobonga lo musa uNkulunkulu awenzile empilweni yomntwana wami embancane. So ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi.